Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibuke khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification then ngokushesha bese uyangena kwe-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikunithela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Nganza kwethu sikubhekela-ke nje kuy'gameko ezibuhlungu ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uLee Robin, bese kuthi-ke lo isoka lika-Lee Robin. Kubekwa ukuthi-ke usisi-ke lo ubulewe yisoka lakhe elingowomdabu wasePakistan, kusho ukuthi-ke wokufika la eNingizimu Afrika ungokufika. Kuthiwa-ke usisi lo uphume eyobona isoka lakhe noma evakashele isoka lakhe njengenjwayelo. Ngokusho kukamama omzalayo uthi indodakazi yakhe ivame ukuthi-ke imvakashele usuku olodwa bese ngakusasa iyabuya. Umama uthukile mayibona ingane ingabuyi, then kube-ke sekuthunyelwa amaphoyisa aya la okuhlala khona lo wasePakistan. Kuthiwa-ke akamfikanga, omakhelwane bathi uthathe iy'mpahla zakhe wahamba wathi uye Cape Town. Kuthiwa-ke amaphoyisa ajikile. Kuthe usukwini lwayizolo ekuseni kuthiwa-ke amaphoyisa aphinde abuyela ayobhekeza isicabha, angena ngaphakathi nangempela afika asifica isidumbu sika-Lee Robin seshonile. Lesigameko senzeke endaweni-ke yaseBeberha. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Yize ku-Trend TV ngizohlezi khona la ngilethela nje indaba emfishane ey'suke zisematheni usuku nosuku. Asihlangabezana kwi-comment section nakwi-video elandelayo.